Ngiphakamisa ukuthathu ebunyeni, uNkulunkulu uyise, uNkulunkulu indodana, uNkulunkulu umoya oyingcwele. Bingelela abazalwane bonke besazolalela lo mlayezo omfushane engethemba ukuthi unamandla ayinqaba futhi uzothola indawo enothile ebese uthela izithelo ezibonakalayo. Izwi lethu solithola encwadini ISAMBULO 12 siqale evesini lesine siyophelela kwelesithupha. Ifunde ngale ndlela: umsila wakhe wadonsa okwesithathu kwezinkanyezi zezulu, waziphonsa emhlabeni. Nodrako wema phambi kowesifazane obeza kubeletha, ukuze kuthi nxa esebelethile ashwabadele umntwana wakhe. Wabeletha umntwana wesilisa oza kubusa izizwe zonke ngentonga yensimbi, nomntanakhe wamhlwithelwa kuNkulunkulu nasesihlalweni sakhe sobukhosi. Owesifazane wayesebalekela ehlane lapho enendawo ayilungiselwe nguNkulunkulu ukuba bamondle izinsuku eziyi-1260. Amen. Bangcwele le ncwadi ngiyayithanda ekuseni, ngiyithandiswa ukuthi singabantu besifazane, kuyinyanga futhi abantu besifazane sithwele, kunezinto okufanele sizibelethe ngoba sikhulelwe izinto ey'ningi. Kunamaphupho esinawo, kunamacebo esinawo esizindla ngawo ubusuku nemini okumele siwafeze. Kodwa la maphupho esinawo usathane wahambela ngaphambili, njengoba nalo wesifazane owayemele abelethe, usathane wayelindile ukuthi makufika lesikhathi sokubeletha lo mntwana ebese uyamshwabadela, angatholi i-chance yokuthi azaphile lo mntwana. Manje singabantu besifazane sinezinto esizithwele ezinhle ezingamaphupho amahle, ngakumbi zingaphumelelisa izwe lethu iSouth Africa, ngakumbi lingaphumelelisa lo mhlaba wethu esiphila kuwo, ngoba sikhumbula abesifazane abake bahamba kuyo le nyanga ka-August belwela amapasi ukuthi angasabibikho, ukuze bacabangele le nzalo engakabibikho ngalesiya sikhathi enamuhla esekhona. Nathi sinegalelo okufanele silibambe ngezandla zombili lokuthi sigijime naleli phupho esinalo, singaphela amandla endleleni ukuthi usathane lapho efuna ukuliceda icebo lethu bese thina siyala ngalo, ngoba siyazi ukuthi sinendawo esilungiselwe yona, nale ndawo futhi siyilungiselelwe ngubaba uNkulunkulu uqobo lwakhe. Uthi lo wesifazane wabalekela ehlane lapho enendawo ayilungiselwe nguNkulunkulu ukuba bamondle. Cabanga-ke ukuhlala kwendaweni kaNkulunkulu, awunaki ukwesaba ukuthi uzodlani, ngoba uma uhleli necebo lakhe uNkulunkulu uyalandisa aliphumelelise. Uthi uhamba nalo lecebo abe yena enenjongo ngalo, ulibonile ukuthi ukuphi bese ufuna ukuyokufaka endaweni eright lapha azokuphephisa khona, aphephise lo mntwana wakho omthweleyo. Manje siphile esikhathini lapha besifazane uma bebona omunye wesifazane enephupho nabo bathanda ukuthi bese bayamcindezela. Kwangathi kungafika emqabangweni yethu ukuthi masibona omunye wesifazane enephupho nenjongo okanye esemuva sithanda ukumdonsa simse phambili ukuze aphumelele. Ngithanda incwadi kaLuka wokuqala ivesi lika-41 ukuya ku-42 lapho owesifazane owayekhulelwe ithi mayifundela kwathi u-Elizabeth ezwa ukubingelela kukaMariya, umntwana wagxuma esiswini sakhe. U-Elizabeth wagcwala umoya oyingcwele, wamemeza ngezwi elikhulu wathi, ubusisiwe wena esifazaneni, sibusisiwe nesithelo sesisu sakho. Lalela-ke, lona ngumuntu wesifazane ubusisa omunye umuntu wesifazane ngoba ebusisa isithelo esingaphakathi kwakhe. Kwangathi kungafinyelela nakithi ukuthi bese masibona omunye wesifazane sikhuluma ukuphila phezu kwakhe, sikhuluma amazwi okuphila namandla phezu kwempilo yakhe, ngoba lokhu akuphethe sikuphathe njengokwethu ukuthi lo wesifazane makangacindezeleki kodwa masimpha amandla ukuthi aye phambili. Ngikhuluma ukuphila ngalesi sikhathi ukuthi abantu besifazane masingabi nalento okuthiwa yi-pull down syndrome, into yengcindezi, kodwa sibe nalento yokukhuthaza umuntu, simphumelelise kuzifiso namaphupho akhe. Sifane nalo wesifazane owabusisa isisu somunye, umntwana waze wagxuma ngaphakathi. Uthi uma ukhuluma nalo wesifazane iphupho lakhe lize lifezeke ngaleso sikhathi, ngoba wena ukhulume ngamandla futhi ungazenzisi, ubukhuluma ngoba uthunywe nguJehova. Manje makube khona kithi sisahamba ezweni ukuthi sikhuluma ukuphila phezu kweimpilo zethu, phezu kwephupho esinalo, ebese sibalela nalo sikhuluma ukuphila phezu kwephupho lomunye umuntu, singamcindezeli.
leli ebese siyamsiza ukuthi abaleke nalo ngoba unendawo ayilungiselelwe nguNkulunkulu, akayilungiselelwanga ngomunye umuntu. Ithizwe lenkosi uyilungiselelwe nguNkulunkulu. Uma sihlala kuye siyophila ngoba ukuhlala kuKristu kunokuphila okuphakade. Nibusiseke bangcwele, sisabhekene nezimo esibhekene nazo eziyingcindezi ngakumbi kuma-social lives ethu, kodwa uma uyithatha ngokomqondo kaNkulunkulu, uJehova unecebo ngey'mpilo zethu. Uzungayeki ukuphupha, uzungayeki ukugijima nembewu onayo ngoba sekuseduzane ukuthi silibelethe lelo phupho lethu. Futhi uma silibeletha singesabi ukuthi uSathane ukhona, ngoba nodrako wayekhona ngalesa sikhathi, kodwa Owesifazane wabalekela ehlane lapha inendawo alungiselelwe yona. Sinendawo emnandi, indawo enhle silungiselelwe yona. Bantu besifazane, masibambaneni sibe munye, sikhuthazane, simbusise omunye ngesipho anaso ngaphakathi kwase, ngoba iziphiwo zethu azilingani futhi azifani. Uma ngabe umbone emunye ephiwe kokunye, mthokozele ebese uyambusisa. uJehova ngenze ngomusa, abe nani njalo njalo. Ngiyabonga. Amen. Na ke rata go sepela nago, Jesu o lefa ke tšhoga eng. Ge ke fela ke go šala nthago, go Tlou ka tšohle mo tseleng, go Tlou ka tšohle mo tseleng. Siyathandaza babegameni lakho uNkulunkulu ongcwele, mdali wezulu nomhlaba. Nakulesi sikhathi moya engcwele siza kuwe Baba, sicela intethelelo. Siza kuwe Baba, sibhekisa amehlo ethu kuwe ezintabeni lapho usizo lethu luvela khona. Iba nathi ke Nkosi kulesi sikhathi nangalo mzuzu. Konke sinikela kudumo nezibongo ngegama lomfeli wethu Jesu Kristu. Amen. Ngiyanibingelela egameni lika Jesu Kristu waseNazareta. Amen. Namhlanje ngizothula isihloko sezwi encwadini yaka Mathewu 15 evesini lika 21. Yona ikhuluma ngalolu hlobo, Owesifazane waseKhanani, isihloko sakhona leso. 21. uJesu ephuma lapho wamuka waya emaphandleni aseTire neSidoni. Bheka, kwavela emikhawulweni yakhona owesifazane waseKhanani, wakhala wathi, ngihawukele Nkosi, ndodana kaDavide, indodakazi yami ikhwele kabi yidimoni. Kepha akamphendulanga ngazwi. Base besondela kuye abafundi bakhe bamncenga bathi, mukise ngokuba uyakhala emva kwethu. Kodwa waphendula wathi, angithunyelwanga kwabanye, kuphela ezimvini ezilahlekileyo zendlu yakwa-Israyeli. Kepha wayeseza wakhuleka kuye wathi, Nkosi, ngisize. Waphendula wathi, akukuhle ukuthatha isinkwa sabantwana usiphonse ezinjaneni. Yena waphendula, yebo Nkosi, kepha nezinjana zidla imvuthuluka ewa etafuleni labaninizo. Khona uJesu waphendula wathi kuye, mame, kukhulu ukukholwa kwakho, makube kuwe njengokuthanda kwakho. Indodakazi yakhe yasinda kusukela kuleso sikhathi. Amen. Izwi lethu silifumana lapho namhlanje. Sizokhuluma ngomama noma unkosikazi owaseKhanani. Umama wayehluphekile egulelwa indodakazi yakhe. Wathi lapho ebona uJesu esemukile eseyile endaweni yaseTire neSidoni, uyalandela, uyakhala emva kwabo. Uthi, Nkosi Jesu, ngihawukele indodakazi yami ikhwelwe yidimoni. Nizolalela ukuthi uJesu
akazange amphendule, wayese uyathula. Abafundi bakhe base betshela uJesu bathi, Nkosi, mukise ekhaya ngokuba uyakhala emva kwethu. uJesu wathi uma ephendula abafundi bakhe, wathi, angithunyelwanga kwabanye, kepha ezimvini zendlu yakwa-Israyeli. Yena waphikelela njalo, akazange alilahle ithemba, esebona ukuthi uJesu akamnaki, uJesu akamphenduli, kepha waphikelela, wasondela kuye, wakhuleka, wathi, Nkosi, ngisize. uJesu wayesekhuluma legama lokuthi kuye, akumele ngithathe isinkwa sabantwana bese ngiziphosa ezinjaneni. Yena lelo gama alizange limhluphe, alizange limzwise ubuhlungu, alizange limkhathaze, kepha ngoba waye azi ukuthi ufunani empilweni yakhe, waphikelela njalo. Wathi, Nkosi, nezinjana ziyadla imvuthuluka ewayo etafuleni labaniniyo. uJesu uthe mayebheka lo nkosikazi, wambona ukuthi esembize ngako konke, wambiza ngenjana, wathi kuye, oh mame, ukukholwa kwakho kukhulu kakhulu, akube njengokusho kwakho, indodakazi yakho manje isisindisiwe, ulakimi ekhaya lakho isisindisiwe. Ingabe bandla likaNkulunkulu sifunani kuNkulunkulu? Siphuma siyenkonzweni, siphuma siyemikhulekweni, yini esiyifunayo? Uma ngabe sifana nale nkosikazi yaseKhanani eyayazi ukuthi ifunani, yakuthola lokho ikufunayo, ngoba yathi noma seyithukwa, yathi noma seyibizwa ngamagama, kepha yaphikelela ngoba beyazi ukuthi ifunani, beyifuna ukuphiliselwa indodakazi yayo ngoba iyagula. Wena sihlobo sami, ufunani manje? Uye enkonzweni, yini oyidingayo? Ufunani? Uma ngabe ungafana nale nkosikazi eyayithukwa, eyayitshelwa ngamagama, kepha yaphikelela ngoba yayazi ukuthi ifunani. Sifunani kahle kahle kulomhlaba wase-South Africa? Bengeke kube njengoba kunjena uma ngabe besazi ukuthi sifunani. Ithi ngikutshele, uma ngabe sifana nale nkosikazi, izwe lethu lizophiliswa. Noma ngabe sesitshelwa ngamagama anjani, noma ngabe sekunjani, uma nje singaphikelela sithi, Nkosi, size, nakuwe angasho uJehova athi, oh mame, oh baba, ukukholwa kwakho kusindise izwe lenu lase-South Africa. Ithi ngikutshele, indaba yethu kunjenjena namhlanje ngoba kasikholwa, siya enkonzweni simbethe, kepha ngaphakathi akunampande, ngaphakathi kuyigogogo. Ingakho izwe lethu namhlanje libhebhethekile ngesifo esibizwa nge-COVID-19. Uma sithi siyaphela, siyabhebhetheka, siyaphambili. Mama, ufunani? Baba, ufunani? Uma singafana nale nkosikazi yaseKhanani, yona yathi noma seyibizwa ngenjana, yathi, Nkosi, nezinjana ziyadla okuwa etafuleni labaninizo. Ithi ngikutshele, ingokuthi singafani naye indoda enguNahamani, indoda eyathi lapho yayiphethe isebenzela inkosi yayo, inamandla, ituseka, kepha ngizokutshela ukuthi noma ungaba mkhulu kangakanani, noma ungaphatha kuphi kuphi, noma ungaba isikhulu, ukugula kuzokubamba, ukufa kuzokubamba. Indaba enkulu ukuthi sifunani kuJesu. Uma singamemeza njengale nkosikazi, Nkosi, ngihawukele, wena uwedwa, ungabizi ibandla, inkosi ingamamela, besiyezwa, besiyahawukela izwe lethu lase-South Africa. Kunjengoba kunje, ngoba sazi ukuthi sifunani. Ithi ngikutshele, indoda yathi lapho seyitshelwa ukuthi lapho izophila khona endaweni yakwa-Israyeli, ithunyelwa khona ukuthi mayophila, yahamba le ndoda iphathisa ingubo zokuphendulela nako konke nesiliva, ukuthi izathi lapho seyiphilile besiyabonga. Kepha ithe mayifika lapho, ngoba yayizitshela ukuthi inkulu, yona ngeke kuyibamba ugula, yathi nayifika lapho inkosi yasithuma isithunywa ukuthi tshela leyo ndoda ihambe eJordani iyogeza kasikhombisa, iyothi lapho seyiphuma inyama yayo iyobe isifana neyomntwana. Nilalele bangcwele, nilalele le ntshumayelo engiyithula kini namhlanje.
Ithe lapha indoda izwa lamazwi yanxapha ngathi sengiyayibona, yathi cha, bengeke mina ngigeze kule mifula engibuya kuyo yaseDamaseku oAbana noFaripari ngizokuthumela emthonjeni waseJordani mhlawumbe ugcwele idaka ngenyazo ngoba sinokudelela sinokudebesela sinoku-undermine izinto. Ingako namhlanje kunjena ezweni lethu lase-South Africa ngoba singazi ukuthi kahle kahle sifunane empilweni zethu. Uma besazi ukuthi sifunane empilweni zethu ngabe izwe lethu liphilisiwe manje. Ingoba sazi sifana nele ndoda enguNahamani eyathi lapho ithunywe emthonjeni waseJordana yadebesela ngathi sengiyayibona inxapha iphenduka ijika ithi mina bengithi inkosi izawuphuma iphathe something esandleni iphunge ingiphilise uzongitshela ngomfudlanyana waseJordani ukudebesela ngoba yayizibona inkosi inamandla othi igula kuyiqondile kuphezukwayo. Ithe lapho seyijika inxapha amadoda kule ndawo amlandela amhawukela athi mara bewungeke nje nedi uthathe lelizwi lokuthi hamba ugeze bese uyaphuma ubuzobona umehluko ngoba isideleli wanxapha wathi ithi ngenze ngiba please nje labantu ithi ngijike ngiyongena kulo mfudlanyana wabo. Uthe majika ayongena kuloyo mfula wathi 1 wathi 2 kwaze kwaba isikhombisa. Uma ephuma waphuma ephilile inyama yakhe njengeyomntwana. Ingako namhlanje sibona kubona kunjenjena kungoba sazi ukuthi sifunani. Le ndoda kube eqaleni iye yamamela izwi lokuthi yenza kanje ngabe konke lokhu kungekho. Amen bangcwele. Seyibuya iphilile seyifuna unikela ngako konke lokhu ekuphethe. Uthi mayijika nikela inkosi ithi cha ngikuphilisa nje ngesihle hamba ubuyele ekhaya. Iyahamba indoda ithi mayisendleleni bayayilandela amadoda anenhliziyo ezinonya inhliziyo ezimbi ngoba abantu abasuthi abantu abagcwali lokho abaphiwa kona balandela leya ndoda manje bahawukela lezinto manje ejike nazo uyayilandela. Uthi le ndoda mayisendleleni ibheka emuva ibona amadoda ayayilandela iziyathuka ithi mhlawumbe ngonile yenqa ehashini iyabalandela ithi ngabe nihleli kahle ekhaya na. Bathi sihleli kahle kuphela nje sithunywe inkosi ukuthi sizothatha lokhu wena okuphethe ngoba sekufika abanye abazophiliswa. Amen bangcwele. Ngizokutshela ukuthi kunabantu abenenhliziyo ezinonya abangeneliswa yiloko abanako. Ithe lapho le ndoda ngoba yayinenjabulo enkulu iphilisiwe kulogula ebiyikho yathi yazini thatha usalusi uthatha okuphindwe kabili ngendlela yayijabule ngakhona. Ithe lapho seyibanikeza iyajika le ndoda nalabo abayikhaphile ibuyele enkosini yayo kanti inkosi seyimbonile ngoba ibona lapho kusithakele khona. Uthe mayifika yambuza inkosi ukuthi ngabe ubuyaphi. Wathi angibuyanga ndawo. Yathi inhliziyo yakho ayanga kuloya muntu na. Ingabe sewuyisikhathi sokwamkela kulesi sikhathi mina ngimphilisa ngesihle ngathi makahambe wena uyothatha utho kuyena sekuyisikhathi sokwamkela na. Wathi lalela la-ke lolu choko lola obokuleya ndoda selizoba phezu kwakho naphezu kwabantwana bakho naphezu kwesizukulu sakho. Amen. Izwi lenkosi namhlanje lithi wena mhlawumbe udle abantwana abahluphekile wabadlela konke namhlanje bancela ithupha ngenxa yakho ngoba weneliswa. Izwi lenkosi namhlanje lithi asifuni uJesu sibize inkosi. Oh Nkosi ngihawukele uzothola lokho okufunayo. Nali ilizwi namhlanje enginiphathele lona kule ndawo yase-South Africa ukuthi asibize inkosi. Inkosi izozwa umkhuleko wethu. Nawe mama nawe baba la ukhona umuntu omusha akubiza inkosi uthi Jesu Nkosi ngihawukele. Nkosi siza izwe lethu lizosizakala kulesi sikhathi nangalomzuzu. Nali izwi engiphathiswe lona engininikeza lona ukuthi hlalani nibize inkosi kuzolunga kuzokhanya konke lokhu uma sicela enkosini. Ngiyabonga kulesikhathi nangalomzuzu ngibonga izindlebe ebezilalele lelizwi
ngegama nangegazi lomfelo wethu uJesu Kristu. Amen.